Together, growing in faith, changing communities. Makabongiswe Jesu Kristo. Thandwa zami namhlanje ngifisa ukuba sibuke ivangeli likaMateyu chapter 22 from verse 1 to verse 14. Into yokuqala aqala ngayo uMateyu uma uJesu ekhuluma, wayekhuluma nabapriste abakhulu. Wabe esekhuluma nezimpunga, ekhuluma nabantu abadala bomphakathi, ebatshela ngombuso kaNkulunkulu. Into yokuqala efikayo kumina ukuthi sasikhona yini isidingo sokuba uJesu abize abapriste abakhulu, abize izimpunga, amakhehla nezalukwazi, abafundise ngombuso kaNkulunkulu. Bese kuvuka enhlizweni yami umbuzo othi, noma isisho esithi ubude abuphangwa. Uma kuvuka lesisho ukuthi ubude abuphangwa, bungenza ngibuke inselelo ekutheni ezintweni zonke ezenzakalayo kukhona lento eyenzakalayo esigabeni somuntu, lapho ezitshela khona ukuthi kahle kahle mina sengazi konke empilweni. So lo mbuzo uhlala enhlizweni yami ukuthi kuyenzeka yini ukuba ngifike esigabeni sempilo la senginezimpendulo zayo yonke into eyenzakalayo empilweni yomuntu. Impendulo yalokho ithi kumina angisoze ngakwazi konke emhlabeni, angisoze futhi ngaphumelela kukona konke emhlabeni. Lento ngibona ibalulekile ngoba kwesinye isikhathi isigaba umuntu akusona nemfundo anayo kwesinye isikhathi iyamqhelelanisa nabantu. Omunye umuntu azibuke engcono efanele, abanye abantu bengafanelanga. Omunye umuntu azibuke athi bengengitshelwe mina osibanibani, bazile osibanibani, mina vele ngazi kangcono kunabo. Lento ethandwa zami ngiyibuka ibe inkonzo enesilengiso la umbuka khona umuntu, umkale, umweye, uthi ayi laba vele ayikho into abayaziyo. Lento ingenza inshaye ngoba njengobaba wekhaya, njengomama wekhaya, ngiyakwazi yini ukufunda kubantwana bami? Ngiyakwazi yini ukuthi njengobaba ngishintshe umqondo wami wokuthi vele indoda ihlezi i-right? Ngiyakwazi yini njengomama, njengomuntu omdala, ukushintsha ingqondo ethi umuntu omdala vesi uhlezi e-right? Umbuzo engifuna ukuyibuza wona ukuthi ngiyakwazi yini ukufunda kubantwana bami? Lento ethandwa zami has to do with undermining the other person. Omunye umuntu umbuke because of imoto ahamba ngayo, ikhaya avela kulona, abantu azwana nabo, ebese umbeka ezingeni elithile lempilo. Khona abanye abantu inhliziyo yami ehlale ijabula uma ubabona. Umuntu odla izambane likapondwe, umuntu othi mebhala uthola ukuthi uneyigunja, uphethe ukuthi nokuthi, uphethe lapha nalapha, kodwa umbone eqhamuka ungayitshela ukuthi uMatapuntaji. Ngoba lo muntu ubonile, uyazi empilweni ukuthi zikhona izinto
zokuqhosha ngazo, zikhona izinto zokungaqhoshi ngazo. Lowo muntu umfunda indlela enza ngayo izinto. Uthi eliphethe ibhizinisi lakhe uyena oqala ophumela ngaphandle ayocosha udoti egcekeni lakwakhe. Uma ehlangana nomuntu uyena oqala obabingelelayo labantu ababuze senilitholile yini usizo. Uma ningalutholanga ushiya konke akwenzayo ahambe afune ukusiza lo muntu. Wena ungamshiya nangaphandle uyitshela ukuthi vele lona mhlawumbe umuntu osebenza egcekeni kanti awazi ukuthi uyena mnikazi wezinto zonke. Inkonzo uJesu engibone esibizela kuyona yokuqala inkonzo yokwehlela ngezansi. Eyesibili ebalulekile inkonzo yokuhlonipha omunye umuntu. Ungamhloniphi umuntu ngoba kunezinto anazo. Ungamhloniphi umuntu ngoba kunezinto azokwenzela zona. Muhloniphe ngoba uyisidima sokuhlonishwa njengomuntu ophilayo. Ngiyayibuka lento kwesinye isikhathi. Ubuke impunga, ingwevu, sebaba badala labantu. Mhlawumbe akasakwazi nanokuzenzela izinto. Mehamba useyadondolozela sekumele akhishwe abekwe lapho. Abantu abangamazi bangambuka bamdelele. Kodwa uma usubuka ubuza ngempilo yakhe, you should realize ukuthi lo muntu wayekade uprofessor ndaweni thizeni. Lo muntu wayekade enza ukuthi ndaweni thizeni. Lo muntu kunabantu abathi mabemkhumbula bathi ngenxa yosifanibani silento esiyona namhlanje. Kakade akho sihlahla sabuka namagxilazo. Into uNkulunkulu asinika yona, ngiyakwazi yini ukuhlonipha umuntu omdala kanye nomncane. Ngiyakwazi ukuhlonipha umuntu ngimbonile, ngiqala ngapho ukumbona noma mina ngile nhlobo engakwazi ukubingelela elinde ukubingelelwa. Le nkonzo ibuya iphakame kumina uma ngibuka isidalwa esingumuntu. Ngiyakwazi yini ukwehlela ngezansi ngixolise? Njengobaba ngiyakwazi yini ukuthi abantu bami uma sebengitshele okuliqiniso, yebo mhlawumbe bathe benza into bekhuluma into ngaphakama ngolaka kwavuka izinto kumina, kodwa ngiyakwazi ukubuyela kubona ngithi sando sami, I think ingishayile lento. I think isuke ngathatha ngolaka. Ngiyakwazi njengomzali ukubiza umntanami ngithi sibanibani ngiyaxolisa. Niyakwazi ukuphuma lelo phimbo, lelo gama, lelo zwi emlonyeni wami. Enye into engiyithandayo nengibona uJesu esifundisa yona, uthi uJesu kwakunobaba kunenkosi eyayifuna ukushadisa indodana yakhe. Yase ithuma isimemo yathi ngiyacela ukunimema ngiyobe ngishadisa indodana yami, ngiyafisa nani nibe khona. Thandwa zami, amaJuda afana nabantu abamnyama. Uma benza izinto zabo zifana nezethu thina abantu abamphisholo. Umcimbi womshado kwakungeyona into yosuku olulodwa nje. Kwakuba yinto engathatha between 8 days to 2 or to 3 weeks. Uthola ukuthi kuyajatshulwa. Uma amaJuda afana nabantu abamnyama, uma kuthiwa kuhlatshiwe kuzohlatshwa inkomo noma izinkomo, kudliwe abantu bakudle ukudla baze babuke, utshwala bayobuphuza baze babubuke. Nakanjalo kunento uNkulunkulu asinikeza yona. Eyokuqala ngimbona enguNkulunkulu onomusa. Athi uMpostoli Pawuli uma ebhala incwadi yabaseRoma isahluko sesishiyagalombili athi inhlupheko zanganeno
athi ziyakufaniswa nenkazimulo uNkulunkulu asibekele yona. Athi bheka inkazimulo uNkulunkulu asibekele yona, ihlo alikakaboni nendlebe ayikakabuzwa. So on one hand ngibuka uNkulunkulu ophanayo. On one hand I see the generosity of God. uNkulunkulu othi akukho engeke ngingakwenzeli bona. uNkulunkulu othi ngizokunikeza noma yini oyidingayo. On the other hand ngibuka umuntu omenyiwe othi uNkulunkulu awume kancane, kinezinto ezibalulekile engizenzayo. Ngibuka isimemo, ngibuka omunye esidelela isimemo sikaNkulunkulu, bese ngiyibuza empilweni yami, nawe uzibuze isithando sami, kukangaki uJehova ekumema ekusondeza, kodwa abanye bethu athi umuntu ayi ngibhizi ngibambekile. Omunye athi uNkulunkulu ngicela ungenzele ukuthi, athi omunye nokusabhizi ngikhulisa abantwana, athi uNkulunkulu ngicela ungenzele ukuthi, athi omunye ngibhizi ngiyafunda, athi omunye ngicela ungenzele ukuthi, athi omunye ngibhizi ngiyasebenza, athi uNkulunkulu ngicela ungenzele ukuthi no ngibhizi I'm pursuing my career. Have you noticed ukuthi ama excuses esiwanika uNkulunkulu mecela usizo lwethu, lawo ma excuses afike kuthina ezisibusiso? Umntwana wesibusiso, umsebenzi engiqosha ngawo wesibusiso. Baningi abantu abangenabo abantwana abafisayo, baningi abangenayo imisebenzi abayifisayo. I-career engiqosha ngayo isibusiso. Konke lokho engithi Nkosi angikwazi ukwenzela umusa ngoba ngibhizi ngakho, kakade uNkulunkulu ubengakuthatha, ubengakususa, ubengakubuyisela kuyena. Sometimes ngiyayibezwa abantu bekhulekela abapriste. Awunkosi sicela usiphe abapriste abaqotho, awunkosi sicela wandisa abapriste. Bese ngiyibuza kumina ukuthi uma ufuna ukukhulekela abapriste njengomama, njengobaba, why uvuma ukuthi le nkosikazi sinikeze ingane yayo kodwa wena ungakwazi ukusinikeza kwamntwana? Have you ever noticed ukuthi abantu bayayidayisa inhlanzi, phecelezi ba-selfish? Ku-right kwenziwa usibanibani, but akukho right makuzokwenziwa yimina. So uNkulunkulu kunezinto ayicelayo, uNkulunkulu kunezinto asibizela kuzona. But have you noticed ukuthi abanye bethu asinqeni ukumtshela uNkulunkulu ukuthi andizi, and we end up not doing it. Bese kuba khona ukuvila, hayi ngiyanqena ngizobe ngibona, hayi uzokubona bazokwenza. Ngibuka empilweni yami bese ngikumema sithandwa sami ubuke empilweni yakho. Zingaki izinto ongabe ukwazile ukuzenza ukuba uvumelanga ukuvila? Wayithi ugogo wami ayikho inkonzo, wayithi ayikho inkomo yobuthongo. Niniyasazi sisho? Have you ever realized ukuthi ukube uvukile wagalala ngabe wenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi? Na ngikhuluma ngobuthongo, abantu abalalayo kuze kushaye lesasikhathi ilanga lize likhanyise, kodwa kube ngisheshe ngavuka ngabe ukuthi nokuthi nokuthi ngikhathulile. Ubabona umuntu owazi ukusebenza athi othi ngiqede iwashing yami liyaqamba liyaphakama ilanga sengiqedile ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. But the same applies. Bangaka abantu abaphila impilo kodwa basemthongweni balele. Izinto ziyenzeka ngapha nangapha, abantu babangcono ngapha nangapha, abantu are improving their lives ngapha nangapha, kodwa usibani balulele. You slip through your life. How do you slip through your life?
The first thing you do when you wake up in the morning, uthatha ifone ufunda ama statuses abantu. Uthatha ifone ufunda ko Facebook, ufunda ko Instagram, ufunda ko WhatsApp, and you soon realize you've wasted your first hour ubheka impilo yomunye umuntu. And then I ask myself, ikuphi engikwenzile? Yazi mina konke engihluphayo njalo, every time I go to bed, I need to ask myself this question, Tebelani, what did you do today? And yangihlupha leyo nto. And I cannot sleep at night unless I know what I've done. I need to know yini engiyenzile. And so I say, okay, this was a waste of time. This was good. This was a waste. I could have done this. I could have. Khona bano 50, 60, 30. What do you have to show for your life? What have I done? Uyazi lento ibuhlungu ithandwa zami makuthiwa sikhuluma amaqiniso. Uyazi khona ingane engashona ina 14, kushone umuntu omdala ona 60, and only find ukuthi le ngane ena 14 has lived life to the full. Umuntu omdala ona 60, no. Khona abanye abantu abathi mabeshadile bephilela abantwana babo. Bakhohlwa ukuthi I'm a husband, you are my wife. I am a wife, you are my husband. Before I am a mother and a father. Into ebuhlungu ngalabo bantu abaphilela abantwana babo yukuthi bayakhula abantwana. And the moment abantwana bekhula beshada, bazohlala kuloya muzi, they will move out of your house. And uthola ukuthi sengistuck nomuntu engishade naye for 20 years, for 30 years, for 50 years, and yet angimazi lo muntu. Ngishada umuntu engamazi ngoba ubelokhu ewubaba kaSifanani, ewuma kaSifanani. Kade agcina ukuba unkosikazi wami, kade agcina ukuba intombi yami, kade ngagcina ukwazi ukuthi hey bengazi ukuthi la emhlane sewaba nebala elimhlophe. Anginendaba vele nayo. And so uthola omamezala bebhizi beyohlala emzini abantu ababo. Omamezala nomkhwe wami ebhizi ezoshaya umthetho emzini wami. You soon realize uzoshaya umthetho lana, uzokwenza izinto lana, because back at home is not happy with unkosikazi. Back at home is just not happy with ubaba. Abasazani. Khona into uNkulunkulu engimbona esifundisa yona. Ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyakufa nini noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Abanye bethu baphila impilo as if siku-rehearsal. Yabona mangizoba khona i-performance, sithi asibende rehearsal iqala bangani bami, then soba the real thing. Thandwa zami, only live once. This is not a rehearsal. This is my real life. If I don't get it, I will never get it. When last did you do something for yourself and never felt guilty about it? Why did I need to be spoiler and not feel guilty about it? And actually say, wow, I'm doing it for me. Jesu mesimema usimemela to come to terms with the reality of who I am. To accept mina uqobo lwami, the good and the not so good, and to work on myself. Laba bamenyiwe bayanqaba. But you know, okay, andizi Nkosi, angifuni. Now, it amazes me ukuthi Jesus sends a second truth. Uthi mhlambe abanayisho, mhlambe badidekile, mhlambe bebengazi. Hambani umtshela ukuthi mina
khona umhlabeni wamaroma enguthandayo makusondele kuwe Nkosi uthi nangeyihlupheko siyasondezwa. And so uNkulunkulu mhlawumbe kade ngqongqoze emzini wakho kwenzeka ukuthi kuphinde kwenzeka ukuthi ufuna zakhulume kanjani. Now there's something that worries me. Ukuthi the more uNkulunkulu comes towards us, the more some of us push him away. We like, no Nkosi angikufuni, no Nkosi ngicela ukuhlala ngi-right la ngikhona. Now thanda zama uNkulunkulu mnena sifundisa yena ukuthi eventually uzogcina ethi ngiyathatha kade ngifuna ukupha bona. Now ubuze ngiyibuza bona ukuthi can God take away the blessing that he wanted to give it to you initially? uNkulunkulu akakuphuca nesibusiso abekade ufuna ukupha sona. Well, the answer is if ungasifuni uzosinika abantu. And so I look at empilweni yami and I've come to realize ukuthi ziningi mina izinto engibonayo ukuthi I don't deserve this. It is a gift from uNkulunkulu. Khona ezinye izinto uNkulunkulu asinikeze zona ebengezona ezethu ezabanye abantu. But laba abanye abantu abayifunanga, o laba abanye abantu bazilahla, o laba abanye abantu abayisebenzisanga. Wayesethi uNkulunkulu ukuze waste le gift ngicela ukuyinika mina. Ikhumbuza inkonzo eyenziwa ile nsizwa elenga noJesu onqamlezweni. Ithi kulomunye awunamahloni okuthuka uNkulunkulu besithi Nkosi ngicela ukukhumbule ufike ebusweni wakho. Inkonzo yokuhawukelwa. Babangaki thina abangathi ngiyambonga uNkulunkulu ngawe myeni wami ngoba ukuba ubungekho I don't think ngabe ngikulesi sigaba engikusona empilweni. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe nkosikazi yami ngoba ukuba ubungekho I don't think ngabe ngilesi sigaba engikusona. I always say labantu abasadlala umdlalo wokudate nokujola nomathandana ukuthi you can't tell me ukuthi ujole nomuntu for 2 years kodwa impilo yakhe akashintshe for better. Ngeke uthandane nami ngilale ekhaya sino 4 room, ngilale ekhaya ekamereni, ngilale embhedeni oyisikebhe, ngilale embhedeni nomfowethu or sindlale dining room suthandane nami for 4 years or for 2 years. And impilo yami ayikashintshe. No. Ngiyasebenza kodwa. Every Friday mina nawe siyahamba, we go out and we spend money. Then lo muntu othandana naye is wasting your money and wasting your time. Umuntu ofika empilweni yami ethandana nami akangiqoqe uma ukuthi ngihlakasekile. Akanginike vision uma ukuthi I'm lost. Bakhona nabantu abanjalo empilweni yakho ukuthi yazi ukufika kwasibanibani ishintshile impilo yami. Yazi ukufika kwasibanibani kunezinto ezenze ngazibuka differently and I now appreciate impilo differently. Bese kuba khona okungithintayo evangelini. Uthi uJesu inkosi ithi ngabona ukuthi akekho sho yedwa ozayo. Bese ithi inkosi hambani niyongimemela nokubani enhlangana naye. Abahle noma ababi. It does not matter because ngomcimbi ngifuna ugcwalo abantu. Ngibuka umusa kaNkulunkulu. Lithi izwi kaNkulunkulu bangena bonke yagcwala indlu yokudlela. Ngibuka abantu babengena bathi asikaze simenyele into enje. Ngibuka abantu abangagezanga bathi yaze yayinhlinto. Yangena inkosi. Ithi mingena inkosi bese ihlangana nensizwa thizeni ithi mngani wami yindaba wena ungayigqokile ingubo yomthimba. Iyangithusa lento ngoba impendulo yami yokuqala izothi phela inkosi bengazi ukuthi kuzoba khona umcimbi. Sithando sami sengiphethe ngicela ukubuza
Uma ngathiwa uNkulunkulu uyawavala amehlo akho namhlanje manje, ungakwazi ukumbona uNkulunkulu kuso nokuso and be ready to see him. Uma kuthiwa manje uyashona, izinto ekhaya lakho ziright? Are you aware ukuthi khona abanye bethu aba no 20 years besebenza, they've never thought of retirement in the pension fund yabo? Are you aware nabanye bethu abashadile abanezingane who've never thought of making a will? Are you aware ukuthi nabanye bethu masekuthiwa iyafiwa manje umuzi wethu ungaphenduka igazi ugeleze? You know why? Because we are living under the lie yokuthi angakazokufa. One thing that has shocked me nge-COVID nangalesi sikhathi, umuntu bengena esibhedlela namhlanje kusasa shona. Ngiyazi ukuthi ngiyakufa, but am I ready?